Sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele kini nonke, kini nonke iy'ngane zakwethu. Ngicela uma ungaka-like ungi-like-ele uma ungenankinga bese uyangilandela. Yebo bafowethu, nangu-ke umfana wethu uSamkelo umfokazwane lapha. USamkelo kuneminyaka nje ewu-24. Ngicabanga ukuthi useqinile-ke manje. Useqinile, uzalwe nje ngoJanuwari ngeyi-4 uma ngingaphosisi. Useqinile-ke umfana wethu lapha. Kuney'ndaba-ke ezithi-ke umfana wethu lona-ke uyabolekiswa. Uma ebolekiswa nje uya lapha ehlathini bathi i-Hope F_C. Ngicabanga ukuthi i-team egcwele nje abadlali abadala most of the time noma nje noma ngingathi most of the time, isikhathi esiningi nje noma futhi ngike ngabuka abadlali be-announce-wa ngoba even o-team bakhona laphana ku-Hope F_C. Ngicabanga ukuthi i-team esayina ayidlali ngempela ayidlali iyasayina. So, njengoba-ke iy'mpofana zithathe isinqumo sokuthi-ke umfana wethu lona umfoka Mangethe bayamlona laphaya ehlathini. Ngicabanga ukuthi isinqumo esingesihle ukuthi aye le ehlathini njengoba ike yamzama futhi ukumlona khona la ku-P_S_L last season la simbone khona eya kuswelele wafike wangayithola-ke i-game time yabo. Bengicabanga ukuthi mina-ke iy'mpofana kube zenze nje iqiniso umfana zamlona noma zamnika uMangethe u-Arthur Zwane laphana. Ngicabanga ukuthi umfana i-game time abezoyithola yonke-ke lapha kuMangethe, abezoyithola yonke. Hhayi ukuthi bemuse le ezansi, ayi phela usekhulile phela manje uneminyaka nje ewu-24. Ngicabanga ukuthi useqine kakhulu yabo. So, njengoba ehamba-ke kuyomele asebenze kanzima-ke laphana ebhuqwini. Uma esebenza kanzima ukuze iy'mpofana ezothi uma ebuya noma uma iphela inkontileka akhone ukuthi iy'mpofana zimthathe ngoba phela kungenzeka uma ebuya zigcine zithi iy'mpofana ziyamdayisa yabo. So, kuyomele aqinise amasokisi ngempela ukuthi uma ebuya laphana enze sure ukuthi uphefome kahle. Uma ephefoma kahle kanjalo ukuze azoba lapha kwi-first team kwi-Kaizer Chiefs ngoba siyamfuna lomfana ibhola lihle lapha. Lihle kuMangethe ibhola kakhulu yabo, lihle kakhulu ibhola kuMangethe kakhulu bafowethu yabona. Angazi mhlampe iy'nto zabantu hhayi ngeke sazi bafowethu kodwa nje ibhola la bafowethu hhayi likhona. Hhayi angifuni ukuqamba amanga kodwa mhlampe yena-ke uma engalungisa lezo zinto lezo-ke lezi azaziyo naye uyobe eseqedile umfana omdala. Ngibonge-ke iy'ngane zakwethu nibe nobusuku obuhle, danko.